Nginibingelele babukeli emakhaya igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bayamazi nje abaningi bafethu ojwayele ukukhuluma indaba. Ngiyasithola lapha na ku Facebook, phinde nisithole na ku YouTube, phinde nisithole na ku TikTok. Lana bafethu angihambi ngedwa ke namhlanje, ngihamba nensizwa. Angizukuyichaza ke, angichazi ke mina insizwa ziyayichaza. Bayazi abaningi ebajwayele ukuvela kule channel ehamba phambili. Bafethu namhlanje ngihamba nayo insizwa yomculi kaMaskandi okuyinsizwa ebuye iswenke ke lapha bafethu izosichazela futhi kabanzi lanokuthi njengoba iswenka kanjena yayibona laphi lento lena efana nale ukuthi isonke ngalolu hlobo. Bafethu niyaphila? Sikhona nathi bafethu ngicela ukuthi nithi ukunyusa amabi lokhuzani khona sizokwazi ukuthi sizwakale banizwe nababukeli emakhaya. Bafethu ngunileka amadlisi uyaphila futhi? Ngiyaphila futhi njani kodwa? Ukhamba kahle. Sikhona inkunzi yempilo. Ya mfowethu indaba la inkulu baba. Siyakubona einkundleni zokuxhumana, siyakubona uyayishaya ingoma abantu bayavuma. Ngithi awubuye uchazele abantu, uqala ubachazele nje ukuthi inguni kaMadlisa kahle kahle ubani. Okay. Ngizoqala la ngoba ngikwazi ukuqala egcineni yabona. Inguni kaMadlisa imini uqhubulwalo, umpolisi, ingane yakwamnyeni le. KwaNongoma, kaNkomozi New Porridge. Umculo ngiyawuthanda kakhulu. Ingakho namhlanje ngiyithuka singumculo. Angiyazi imibuzo yakho ukuthi izongithatha ngibekile. Kodwa ngichaza ngokuthi mina ngiyinguni kaMadlisa elumpolisi wakamnyeni konjokwe esigodini saseGugulethu ngiphuza umsebe umfulo. Uma ngabe ngofuna umsebe ngiphe empompeni. Kunjani? Ngiyakuzwa mfowethu. Ukugxila nje lapho ukuthi ngifuna ukuthi sikhulume ngodaba oluthinta imisebenzi yakho, utshela ababukeli emakhaya ukuthi unguni unama album, unama EP, unama single, hamba kanjani lapho? Inguni kaMadlisa line album elayikhipha bese kuba khona EP ehamba nesingle. Njengamanje kukhona futhi okuzani. Kodwa nje album ikhona. Iyadownloadeka. Kube khona futhi EP iyadownloadeka. Kunjani? Hayi wemfowethu engifuna ukugcila khona ke la. Kuhamba kanjani khona umsebenzi ekuthengiseni? Umsebenzi awuthengiseki mfowethu. Ngeke ngiqamba manga. Asingisho ku workshop. Siyacindezeleka. Kunabantu abahamba ngama-fortune. Ukuthi bona bawathola nge-workshop. So thina njengabaculi abancane siyohlezi sincela kubona, angisazi isizathu yini. Kukhona obahuphe behlezi bengamagidangoma lapha ku-workshop, uyabo? Behlezi begida ingoma njalo, uyabona? Manje nganoma umculi noma uyigidangoma. So mina noma ngifika khona ngifuna ukuzwa kahle kodwa awumelanga vele. Babukele emakhaya niyamuzwa liyakhala inguni likhala ngokuthi kunabaculi abakhona la eThekwini. La eThekwini abanganinikezi abazivimbela ithuba bahamba ngama-fortune. Bafowethu lokhu esikhulumayo njengamanje umbono weclient esinalo njengamanje okuyinguni kaMadlisa. Ngiyafisa ukuthi mhlambe nozoyibona le video asizwe isikhalo sikamfowethu ukuthi ukhala kanjani, maybe lokho kuzolungiseka. Siyacela ukuthi kulungiseke lokho bafowethu njengoba ekhala umfowethu ukhala ngokuthi bacindezeleka la eThekwini abatholi nje ithuba lodlala workshop. Kuyakhokhe workshop. I-workshop yabakhokhela bafakela imali ya-petrol bona. Nendina vele singengabaculi abancane yabona. Scan lutho. Othi wasala ekhansela. Yabona labafana laba obahuphe nabakhanda amakhulu laba bephusha amakhanda amakhulu amabhene enyawo la bagida unyawo beze belibuke thina siyilutho kuba singamagcoka masiyageza yabona. So thina masuka sigezile silethe ingoma enomlayezo futhi silethe ukuthina bethu nengoma ehambisana nephimbo elitshengisayo ukuthi mina njengoba ngiyinguni ngicula le ngoma le ngihambisana mina nokuthi uma ngabe ngisehluphekweni yabona ngihambisana nomoya wengoma uyabona. Manje ukuthi yabona nje ube khona ngiyangena workshop bese usufuna nemakamelweni awungitshene yabona leyo nto leyo mina nginimaza ngamanje lo muntu lo mdala e-workshop ngabe udedela thina sibancane aphume get out indaba yakhe. Mbukeli wami emakhaya sizodlwela komunye umbuzo sesizwile ukuthi izikhalo zomfowethu ukuthi abafowethu abanye bayavaleleka e-workshop. Into esobheka kuyona la ngo mfowethu uyaswela. Ngiyageza mfowethu. Ngigeza impela. Okay. Lokugeza kwakho mfowethu ubukela kuba ngoba phela umuntu nomuntu unomuntu abukela nje
Yeah. Mina mfethu ukugeza kwami kusuka kwigciwamelisha. Igciwamelisha isibuko somaskandi bonke. Yeah. Kunomkhathazi besimba zentshebe no Greenwood base bewuyekile begqoka iginjini. Yeah. Ngoba vele ongamavunti ongazi ukuthi uhlala ugogo kanje liqonde kanje. Lokho bakufunde namhlanje ukuthi igciwamelisha lekwazi ukuthi libamele. Yeah. Yikho namhlanje ngihamba nomfana wami la. Okay. Sizokhuluma lento. Yeah. Ukusondela ke bafu yazi ukuthi ngokukwazi kwamaskandi ngoku-understanda kwami kufanele ukuthi kusondela abantu abathile duze kwakho kuze umculi aphumelele. Yeah. Ngifisa ukwazi mfowethu ukuthi izikhulu lezi eziphatha imali noma osomabhizinisi abancane bayakhona yini ukusondela kuwe bekuchase? Ngizobeka nje ngaqamba manje. Ngeke futhi ngize ngithi ngibeka abantu phambili. Yeah. Ngisuka kaNongoma la ngisuka khona umculo wami kuzamela eThekwini. Osomabhizinisi abakhona labaningi kakhulu. Kodwa babili abakwazi ukuthi beveze ikhanda kumina. Njengamanje sikuhambambo umhlasi lifestyle. Umbambo yena okwazi ukuthi enguni nawo 4000 zokuthi nawo 6000 zokuthi uma ngabe ngangikhala ngithi yabona angisokolile beke kanjalo yabona kahle kahle angigcwele ngento engifuna ukuyenza bese nje nayi thatha la ndoda ugcwalisele yabona bese kuba khona osomabhizinisi abangasithathi serious kodwa thina sibathatha serious ngoba vele mangabe kuthiwa abafweni bathola phambili usengaqanjwa manje yabona mina ziningi inkundla ngigcwalisa lapha umhlasi wonke la ngiyinguni bangibiza ngegcokama kodwa ke mina ngiyinguni lamadlezi lokho ogcokama kuyintelezi nje yokuchela egcekeni masekulalo ngoba vele ngegezela yabona so into engizoyibeka la uMr Mbambo lo yena okwazi ukuthi mina ngisponsorishe uma ngabe futhi mhlawumbe ngiya kuSiqubu naye aphinde futhi ngisponsorishe nezinye ke insizwe ngeke ngidalule ngamagama kodwa engakaveli kumina isafisa ukuthi ivele kumina ngilinga ngileneke ithuba lokuthi ivele bafowethu njengamanje sisemhlasini lifestyle indawo yokucima ukoma indawo eshisa inyama usomabhizinisi wakhona okuyena obuya size lensizwe sihamba nayo okuyingunda amadlisi okuyizinto ezinhle ngihlezi ngikusho lokho njalo mangenza ama podcast ukuthi osomabhizinisi abasondele kubaculi bakhona abaculi abangakwazi basondele kubona ngoba umculo kahle kahle uyibusiness njengoba esondela kuyena afana nomuntu oinvestayo ngoba kusasa inguni lizombonga ubaba uMbambo kumnikazi wendawo lesikuyona njengamanje nje simeduze nemoto umhlasi lifestyle indawo le nje okwazi ukuyibhuka uzokwenza i-event indawo enhle kakhulu sisazobakhombisa abantu inamba ungayishayela zona lezi sizoyifaka nalapha kwi-screen ukuze uma ukuthi uyimculi ufuna ukubhuka le ndawo ukwazi ukuthi ibhuke le ndawo. Okunye ke laba futhi uhamba nezinsizwa lana nezinye nazi ngale kwamakhamera sizoyibiza nje yodwa ichaze enye nayo la izofuthu ubuya ayaphela kade mfowethu asikuzibile mfowethu nawe siyakubona ukuthi uthelelekile mfowethu uba hayi igama lami ngibiza ngomandisa yebo mfowethu ukuthi insizweni singaza ukuthi umaster matendene njozana uzwide kalanga abadlula njengenali awusukwane imali maloba ekhe kwangwana yebo umadlinko kuyikavela hayi bafowethu amanqoko le channel bafowethu asibi serious thina uma sikhuluma kodwa into ezofika kunanoma abobani ifinyelele okufanele kulungiseke mina ke bayangazi abaningi ngikhuluma into straight sebakasho nje abantu ku channel vele sinokukhuluma indaba singabi siyakhuluma senza sure futhi ukuthi i-video iyafinyelela kubantu okufanele ifinyelele kubona bosomabhizinisi abaxhasi siyacela ukuthi ixhase abaculi abasafika nali ingula amadlisa besijwayele ukukhuluma ngalo before sisenza lezi zinto lezi ama voice over njengamanje ngimlandile bebehlezi bengibuza kabantu ukuthi ubani linguni ngase ngithi kuzofika ithuba nali namhlanje ngihamba nalo bafowethu uyabhuka umfowethu ngizofowethu angibambile ngophondo ubambile ngophondo ngiyazi phela emculweni kunokubambana ngophondo lokho ngikhuluma ngengoma athi nawe kukhona into oyidlalayo kulengoma mfowethu uyalazi ingoma sizokhuluma ngayo usebenza kanjani nalo uyafika wenzani mina ingoma ngifike emculweni kulo ngafika I think mhlawumbe waku 2019 ngiqabulaza ingoma ingoma ngasebenzisana nalo ezigcinda ngoma ngathi ngiqala ukwazana nalo la ngithatha la ngifaka emculweni ngathi
wageza shona uthi wageza ukugeza kibeceleni okay mani okay ngifuna le nto ngifuna le ndiqonde ufika ungagezanga wafika wageza ngafika ngagezanga wafika wageza ngangufafabulala wayithola inkosi amagciwane ngiyalithanda ke lelo qiniso futhi ngiyathanda naye lensizwa futhi ngizobuya futhi lensizwa ithi yathi mayifika kwinguni yageza usho ukuthi uma ufika duze nale nto ufuna ugeza nami ndoda ngizogeza ngiyofuna lezi igqoko lezi abayigqokile ngigeza okay bafowethu iyasho le nto ithelelekile okay ake siqhubeke ke mfowethu nenkulumo yethu nawe okay uyagida kwinguni kwamanje ngiyagida ngathi ufuna ukuphuma inqoba lapho nje hayi khululeka bese ngaqhubeka ecaleni okay from 2019 nawe uyabona angikhuluma indaba zamuntu yena oyikhulumelayo ukhuluma futhi phambi komlungu wakhe yenzela ukuthi ngelinye ilanga bafowethu uma kwenzeka niyibona le ndoda isithi mina ngithi yasho ikhuluma le isihlupha ngoba phela bayahlupha abaculi siyabo okay from 2019 qeda uzokwazana naye ezilapha igidangoma unyawo zishaza ukuya phezulu ngathi 2021 I think lapho kwaba nealbum noma ngayona album lapho kwaba EP eyaphuma kwaba zingoma mhlawumbe I think mhlawumbe zaba u5 or 7 lapho kwaphuma isihloko sealbum okuthiwa ngikhala ngomama yakhishwa ilensizwa hayi le ngoma lezo ngoma lezo zayibhekwa yimina naye ubaba neyinsizwa nje engizoyidalula ngegama wathi uNhlahla yakasangweni insizwa nje sibambisana nawo umculo hayi yathi bafowethu ukuqhubeka nohlelo ukuqhubeka nakho lokho konke isiqhubekayo namhlanje futhi sophinde sibize nezinsizwa ke laba futhi ngoba sisendaweni yokujabula ezazi inguni kuthiwa inguni liyazi ukuthi la lapha esuke mase lifikile liyenza show estage futhi ngizocela usondele futhi uzochaza ngale hamba kahle futhi kuyaphela njani ngiyaphila futhi mfowethu uba sibonisa ngathi kuphe umakhabeleni othi yiko okay bafowethu nayi lensizwa izo futhi uyalazi ingoma kakhulu umculo wayo indoda ephilisayo yabo ngoba nje ngiyila vele ngizoyiseka mfethu okusuthi vele kade ngiyakuthola njalo hayi so indoda ephilayo right iyawushaya music ngilalela iminyaka emithathu unika iminyaka emingaki hayi le ndoda le yabona ke manje noma vele sokushayela izinyanga sengimniodwa ke manje omniodwa kunabagcina sengibhala niyezwa bafowethu akusho mina kusho abantu engibathola kule ndawo leyo kunabagcina abaqede bayasho ukuthi bafowethu inguni lizomqela le ndoda le mfethu iqambe yamanga uningi uyasela bafowethu babukeli bami emakhaya ngizofisa futhi ukuthi lensizwa ngiyabonga mfowethu ngiyabonga kakhulu nabanye basazochaza sisazohamba nje sihambele indawo bechaza ukuthi bafowethu ngalensizwa ngoba senze research la senze research kodwa ebengicela ke bacela abasethe kuba ngaphansi mhlawumbe abaphasi bezami yabo ngoba hey unzima umculo osuka phansi unzima ngempela uyabona wena ungasithi usho umuziki wabo usulandela abantu abaleke kanti hey la ziyakhala shit man ngicela ukubonga mfowethu siyabonga kundamadlisi enkundleni zokuxhumana liyatholakala inkundla ngikhona enkundleni zokuxhumana futhi mfowethu utholakala kanjani ngikhona ku-Facebook usearch inguni amadlisa kube khona i-account ethi ingezwe yenguni ungene TikTok uthi ngunisto SA ungene Instagram uphinde uthi nguni amadlisa bese ungithola ku WhatsApp uthi 060 656 1363 ikhole no WhatsApp leyo ngiphinda futhi le number 060 656 1363 ukhona music video bafaka kwayenza singakapheli nginawo music video ukhona ku YouTube ukhona impela ku YouTube kwi-channel inguni lamadlisa SA futhi nakhona wangisiza wangikhumbuza ukhona music video bafowethu ngiyacela sifollowe subscribe laphana subscribe bafowethu wona thina ongasenza ukuthi siphile kangcono thina abaculi njengoba sicula nje silambile bafowethu thina abalandeli bethu futhi nina abathandi besintu silambile thina ngoba sicula kuyikhono lethu ukuthi sicule
uyabona so ngiyacela ukuthi umuntu uma ngabe ngene lapha ku-YouTube bese kuseshila inguni achifize bese scrub aphinde futhi athashe bese khona i-alarm lapha athinte lona bese limphushela yonke into engiyipostayo yabona umusic video wami njengamanje ngicabanga ukuthi una 204k yabona ngiyafisa ukuthi ushaye o15 nami yabona njengezinye ingane nami ngiphile njengezinye ingane mina bafethu ngiyaphila inkinga yami yi1 ushida ngizwani nawo yabona ushide ngazwani nawo wemfowethu oba njengoba okay ubuyela lapho ngizobuya kuwemfowethu nawe ukuze ngoba ngiyazi ukuthi nina eniphusha kakhulu abaculi enkundleni zokuxhumana nawe ngizofisa ukuthi mfowethu ushiye ama-details abazothola kuwo lapho eniphusha khona ngoba ngathatha umculo akukho akubona akulungile ngathatha elokhu ephusha elokhu ephushayo so manje ukuthi wena mfowethu nawe uzowashiya ama-details akho kodwa-ke sabuyela kuwe nguni singakaqedi nguni ngisacela ukubuza kwethu la eThekwini nje mhlawumbe njengoba abaculi bebaningi kanje ngicabanga engifanele bakhona ongathi obezwa khona iy'nkonkoni la yabo khona ogadla obaba abadala obaba sebeganiwe awubezwa na angimuzwa uthi abanqumalo angimuzwa ngeke ngiqamba amanga bese uba khona oqhosha yabo uqhosha ngimazi mina ephethe abalandeli bani bebhobo angimuzwa naye noqhosha wamuzwa angimuzwa labantu labo mina ngingena bangivulela inkundla uyabona ogadla labo bonke labantu labo bese uba khona isigwebo sentamo mina vele ngeke ngiphikisane-ke namalomzane yabona kuba sengathi manje ngiphathi ngipawugeza yabona kade angihlangani into abayebona nje isigwebo sentamo akaculi-ke lo akaculi ngempela kube khona usikhenke yabona usikhenke ayikho indaba yakhe mina bengifisa yabona nje ukuthi abanqumalo ugadla usikhenke bese kuzoba lo khuzana lo kade ngimusho manje usigwebo sentamo ngiyacela bafowethu nihlale nomndeni wenu okay nabo ngizobabiza la kulungile mfowethu abantu siyimbongolo emakhaya ngoba ayikho into abeyiculayo yabona bese kwakhona ugqizile siyacela uma ngabe khipha bandla engenzi atho voice yabo sicela ivoice uma ngabe ithi voice mina hello ingasho ukuthi hello yabona ngifuna into awushela umuntu owodwa umuntu nje yiwasi umuntu bengoshaya kwethu ngizotshontsha ekudeni yabona ngizotshontsha ekudeni mfethu kunengoma yami ezophuma ethini ngibophela amanqine enyathi ngoba nakho ngingafuna ukuthi mina ngiphumelele yabona kodwa ngizoyihafula phakathi nendawo usuku intombi qomi ingibeka amabala emphakathini ngiselutho usuku intombi qomi ingibeka amabala emphakathini ngiselutho uyabona ugadla ngeke azacule kanje ukuthi vele ugadla kanjani ugadla intombi qomi yabona manje leshiti la yabona okay asomaya ngasiphuza imfulampula emculweni yabona imfulampula ngiyifuni ngikhulume ngala bese ngibuya kubaculi laba asebekhona manje wozana ngifuna ukuthi lento lena ngifuna ukuthi nengoma yakho le oyiculayo ukuthi ngizobiza umculo ngisho ukuthi lo angayicula kanjani khuleka ubala la usigweba angayicula kanjani lo usigweba iqomi we bafana bashameli iqomi angithi usigwebo lo babothi uganiwe nawe uzakuthi abanqumalo we angayicula kanjani uThabani iqomi intombi ubaba omdala onerimo uganiwe yabona angiyifuni ngizombiza uThabani Nqumalo la ngiyazi lo ngizombiza uThabani Nqumalo biza bani la ngikhosha naye ngizombiza noqhosha yabona mina mfethu bhuti laba culi labo khona ukhuzani khona uGomeli ukhuzana ayikho ngifuna umelana kulo angifuni phela utalabhela abantu bangaboni ngifuna umelana angifuni ukuthi na ukhuzana lokho ethi uyacula abasini yabona uyabona uma ngabe lithi Gomeli sha ndoda ungekho usedumile ko TikTok ukamajita khala ngayo umuntu wakho ukamajita khala ngayo umuntu wakho uyayizwa into leyo uphetheni lapho uphethe umuntu abathi fake kaluvo kanti uluvo wami omunye ushidi lo thina siphethe umasho thina sikabacula umaskandi sizinze khona futhi siyodabuka la sidabuka khona uyabona yabona nje ukhuzani
ukhuzani akasakwazi ukucula ucule lo sipheli la ile ntombi enhle le Thuli nje kahle ecule lo lo akasakwazi ukucula nengoma inkankane lelo kuthi yini lokhu nakuchaza linde intibane le intibane lokhu bani banikwezo ngubani bakwiza uthibelo kumachephise kahle mina kubaculi mina mangathiwa ngiyilahla wojive ngoba ngalona igqome lesa ngengilahle kulo manje okay ufuna ukuthi lento lesi why ungeke uyilahle kwigcwamelisha ngoba wena ushilo ngaseqaleni ukuthi ulingisela ubukela kulona yini ndaba ungeke uyilahle lona li role model yami but aluphethe umculo uma ngabe ngiya ko driver abantu abaphethe yonke into company yonke into yabona so uma ngabe ngazi ukuthi ngiyajive ngiyangika amahlalelo bazongifaka e-studio bengenzele yonke into yabona so igcomeshe liyafana njengomuntu onesitolo isitolo esishoda nomuntu ozofaka impahla benokhuzana abazi skingi abazi lutho ngikuzwa kahle mntakababa ngiyakuzwa kahle bafowethu bonke sikhulumayo lana imibono yekhasimende siyacela ukuthi bafowethu noma ubani obuka le video enze njalo subscribe nisithole na ku TikTok bafowethu nisilandele nje kakhulu lokho okushiwo inguni sekuchazile ukuthi why lingeke lizikwazi ukusebenza negcikamelisha kodwa libukela kuyena ngifuna ukuthi uqonde ulimi libukela kuyena kodwa ngeke likwazi ukusebenza ngoba kuyena impela i-role model yami la ikhona enye insizwe engathi ikhona la ifuna ukuchaza awusondele mfowethu ungathi la uhamba kahle mfowethu okay sondela la mfowethu ngifuna ukuthi uba insizwe uyubani mfowethu angubani lo mfaka umjikjela mfaka icala hey madoda sibalande emabovini ke manje wemfowethu uthe ungubani okay ulazi kanjani ingoma ayingone ke liyasebenza ingoma nijabuliswa yilona ngifuna ukubheka lapha bheka ngifuna ubatshele labo bantu emakhaya isingoni masuke liphethe abafowethu input nami ngiyathatha nangoba ngisho la sho yasebenza okay wazi wena uhlakaniphile manje wazi wakhuluma ngenye into ebengayelokho hamba ke mfowethu sengiyaxoxa ngikhuluma ke qedela mfowethu ingoni ke bengifisa ngokwami ucula kwayo ngisho ukunyuka samasokisi liphakeme ba liphakeme phakeme bayini bangene kanjani batshe ngifuna ubatshele ngifuna libenze nje ingoma obala ufuna libenze nje ingoni awubazi la bafana awubazi kwazi amaskandi ke kwazi inguni kuphela amaskandi ke mina bengikhonza yakithi ungubani wafika inguni ngifuna afana na ingona bengifuna lifana naye ufane naye umfowethu uzolifisela ngoba ngina ingoni ke okay tshela laba bantu ukuthi ufuna libenze mina njengoba ngingoni batshele ngifuna ubatshele nabo ukuthi ufuna inguni libenze lo lizobenzana inguni ufuna libenze awusuka leni madoda izonya bazonya ikhaya izonya into nakho lo nathenga eThekwini amasethi lokho okufake umhlophe nakuthengi umuntu ufuna sethi nje hayi inguni liyathanda fonela inguni inamba lenikezile inamba yenguni sizoyifaka funa inamba zakhe nina inguni ngicela sethi usethi awabisi mina ngifuna ubakhombise futhi namanje ufuna libenze njani nabajoja amasethi thola into le nonto jayo okay ngifuna inguni siyabonga ke mfowethu ngibe ngikhazi inguni ngihamba nalo mina angisali inguni awusale okay kodwa angiwena umuntu ovela kakhulu okay hayi mfowethu hayi siyabonga kakhulu inguni ngizothatha mina ngolipa noma 2 million usushilo 2 million okay mfowethu siyabonga ngiphinge inguni siyabonga mfowethu ake siqhubeke ngenguni mfowethu sike sabona ibrand la ishumi lenzani ishumi mfowethu ibrand enhle kakhulu ibrand yakithi le bafowethu ishumi lenze njengamanje sengathi ngiyala-advertise bona kodwa vele kufanele singenza kwethu thina nje abantu abangamaciko abasibambezelanga abasifisela impumelelo uyabona abasifisela ukuthi siye phambili nabantu abasifisela ukuhle ishumi lasemzansi leli u1 rand okusho ukuthi nawe ungayitholela unuqoke u1 rand ke mfethu ke lokho ukuvuselela ukuthi nemandulo lalikhona ishumi ngiyacela ukuthi wonke umuntu awuqoke yikho namhlanje ngigqokile yabona kodwa nje ngoba ngithe umfana mawuqoke ingoba vele bengazi ukuthi ngizogcina ngizobani ishumi lasemzansi lenziwa umjita upholoba iambasada yakhona umce obizwa ngegcokama
lasendwethu uyabona. Mina ngingunamadlisa ngiyalithenga kodwa ngiyafisa ukuthi mina ukuthengeni kwami abalandeli bami abantu ababuya kumina belithenge bonke ngomningi balo lande ishumi lasemzansi. Bafowethu inhle bread bafowethu. Inhle kakhulu okay ngikukhumbula ukuthi ngelila ngoba wako advertise icaphi. Besathi. Yeah, usekhona namanje. Ukuthi abaningi bazodethu why ngigqoka amasenge. Hayi vele liyadlisela njengamanje. Isenge ngiqoka ngoba liqoka lo bhuti ukuthi igqome lisho. Futhi kumnandi ukuthi into esikujabulela ngesenke leli so chaza nangalo bafethu esenke aba omega siyajabula bexhasela umcimbi wethu omkhulu lapha nokuyikhuphuka nezakho uyafisa kodwa nawe ukuthi ube kuyo le micimbi leni na ngiyafisa ukuba khona emcimbini ngiyazama akafisa isikhathi sikhona abahleli bemicimbi bengasicindezeli bethatha izingane zomama babo beyifaka emcimbini thina sikhona yabona mina ngiyinsizwa mina eyimele futhi uyabona ngiyinsizwa angisobe ngasayina iphepha engalazi ukuthi iqhamuka kanjani kodwa ngithi abahleli bemicimbi bonke bephelele wonkana ungelofiki bomncane wami ungelofiki bomncane wami uzala umhlezi edliwa kwanongoma unequantum yakubo NND 310 lapha ubaba wakho induna uyabona uzala umhlezi edliwa okuyena oyinduna so uma ngabe mina ngimbhalela ngithi ngifuna ukuba semcimbini isinodini ukuthi yena ngangiphi uyabona so yena uma ngabe sebakhetha abaculi ukuthi ukuphi ikhampani singacindezeleki thina asinankinga zobuya njalo sipromoter nekukhuphuka nezakho nangu mfowethu ngathi unekhalo funa ngekukhuphuka nezakho isikhalo sakho mfowethu wayikhipha inamba ungelokho ngayikhipha inamba ngambhalela naye ngisho ku Facebook wangishaya ngosini as I see ukuthi vele uyiviewile yabo imessage so wathula bomncane wami ungelovini ngoba ngisho ukuthi uzala ubani umkhulu wami umhlezi edliwe isinonile ukuthi thina njengokuthi mhlawumbe somndeni yabona nami nginabo abalandeli mina ungahamba itheke lonke leli uyabona lawo bele ngisemakhanda la ko workshop bayazi ukuthi ngikhona mina futhi ngiyimele uyabona so naye uba umncane ungelovini total wrong lento yenza ukuthi bese zongivalela mina ubaba omncane wami and bless uzala umkhulu wami umhlezi edliwe oyinduna emoske moganeni kwanongoma hayi ngikuzwa kahle bafowethu konke esikukhulumayo lana kuwuvo lwenguni njenge-client la namhlanje or i-visitor lethu la namhlanje bafowethu sicela ukuyivala ivideo yanamhlanje sicela ukuyivala noma ungavalelisa nguni uvalelisa ababukele emakhaya balalele emakhaya ngiyabonga kakhulu ngibonga isikhathi nethuba nganza kwethu mina ningibona nje ngiyiswenkela kanje angayidli imali yomculo isemali yakho kodwa njengamanje ngisadla imali yami njengamanje benzojabulela bafowethu ngintshengisa indawo kuyiyona engisebenzela kuyona ngizoqala ngestage ngiye eThekwini ngiye kwi-background yabantu bomphakathi bese ngiya kwi-VIP ngisuke kwi-VIP bese futhi ungibona ukuthi ngipholile bese emva kwe-VIP uyobona i-background yangaphandle so ngizokujabulela lokho bafethu ukuthi nibone ukuthi la sikwambambo umhlasi lifestyle la mina ukwazi ngaletha khona ngisho uphunga lenje no umyeke manje useyangithuka manje uphunga lenje naye ubani uphunga lenje shaya ikhanda leli bese yangithuka umkhodi oyilo nokuthi wafuna ukuthi imali yami okay ukhiphile uphunga lenje ukhipha into engekho vele into umqashiye ukunuka lapho usho nomdala nje kanti yacula uphunga udodi nje awufethu udodi into ecula yabona phunga lenje mfana wami uma ukuthi uyangibonela ukhona uzwazi ukuthi ngithe mina angeke uzube nje osondlonyoko leyo ntombi yakho mina mfana mina ngayipheqa mina ngineqola anginaqola okusuza njengawo mina okay bafethu babukeli bami emakhaya sicela ukuyivala ivideo namhlanje siyichannel hamba phambili umkhanya kude siyacela ukuthi nenze okulungile ni subscribe nenze konke njengamanje sizokwenza njengoba isho lensizwe unikhombisa indawo la esebenzela khona ishisa nyama istage iThekwini VIP okay mbukelo wami sesiphinde samuva ke samuvela kwenye indawo njengoba besisho ukuthi sifuna ukuthi le ndawo siveze yonke okuyindawo ongakwazi ukuthi uyibhuke mawufuna ukwenza umcimbi kaMaskandi kakhulukazi nje umcimbi kaMaskandi yenzeka kule ndawo mfowethu njengoba usathu sibeka lana sesikuphike njengamanje njengamanje mfowethu kune underground la mfowethu la uyikhona khona kuba khona ne special DJ la udlala khona DJ wala ekhaya
nabantu abadansayo abajabulela ukuba la ekhaya. Yeah. Njengamanje ubungibona ngimi la. Yeah. Ngime endaweni yokudla. La uthola khona ukudla okusheshayo. Yeah. Okubizwa ngama fast food bafowethu. Ama-fried yaba full chicken, half chicken yabo kanjalo. Yeah. Kotaleki tholakala khona ekhaya. Yeah. Kusekhona njalo kuhambamba bafowethu. Yeah. La engisho khona ukuthi imicimbi sivula khona. Okusho ukuthi nawe sihambele sethu usobe walamba ngokufika kwakho la ekhaya kodwa mawufike kuyihlengile wazi. Mbukelo wami njengamanje sesishintshe indawo sesingaphakathi kuyo le ndawo njengamanje lizophinde futhi linithathe linibeke inguni ukuthi kwenzakalani nguni awuphinde usho futhi lapho kwenzakalani kule ndawo Mfowethu la indawo yethaveni le. yeah Unesnuka khona kube khona ujukebox. Yeah. Okusho ukuthi kahle kahle la umuntu enenkululeko yakhe khona. Yeah. Kodwa ingane encane ngeni eneminyaka engaphansi kwa-18 Yeah. so ngiyacela ukuthi bafowethu nonke nazi ukuthi ikhona ithaveni futhi kambamba. Yeah. Njengamanje ngiyanivisa ngenisaphi nginisa kwi-background yabantu abasuke bevakashele la ekhaya ngiyabona. Yeah. Njengamanje lana ke bafowethu njengoba shilo sesibuka indawo le ongakwazi ukuyiqasha wenza umcimbi wakho uma ukuthi ufuna ukwenza umcimbi wakho inguni lizonithatha linibeke kule ndawo elithi njengoba yenza lokhu bafowethu ngifuna ukuthi kucace babukeli bami emakhaya ukuthi yingoba umuntu omsizayo umuntu omnyama ophindiselayo emphakathini kwenzakalani la nguni ngicela ukuthi uchazele abantu la Kanza kwethu endawo kwambambo la. yeah mfowethu La ukhona khona ukuthi ukala inyama la. Lana ilayishiswa khona. yeah Wonke ama-artist ihambeli abomphakathi Yeah. abahashukile bafowethu besondele beze nganene iyatholakala inyama la ekhaya. Kunekhilo lakhona ukhona umuntu okushiselayo Yeah. wena nje okwakho bafowethu ukuthi bese uyathenga udle ube right futhi uyophuma u-right. Singaphinde siphinde sibheke enye indawo futhi njengamanje bafowethu siyakuphi njengamanje ngizonimuvela stage okuyisona stage somculo lathi nedlalela khona singama-artist la Yeah. futhi silethela khona ama-artist kambamba. yeah Yep.